Siyabingelela iy'ngane zakwethu zase-South Africa News TV. Sicela uma uqala ungena kuleli khasi lethu, cofa subscribe button, kumahhala nje wey'ngane zakwethu nisixhase. Lana-ke iy'ngane zakwethu siphethe ividiyo enikhombisayo lapho kwenzeke khona ingozi yezingane eziwu-14. Kanti-ke naye-ke umshayeli wetekisi uvelile enkantolo izolo. Kungabe kuthini-ke ukuphawula kwakho ngane zakwethu? Mina-ke nawe ngicela sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ngalolu daba. Ngokomthetho bekufanele yena asike angene ngapha alandele leli quantum ebelise limshiye ibanga ngaphambili ngoba iy'moto eziwu-2 bese ziqalile zamdedela. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda ukuthi ngizwe uvo lwakho laphaya kwi-comment section ukuthi le ngozi ibingafanele. Enye into-ke ngane zakwethu, uma u-overtake noma usika ezinye izimoto emgaqweni, qinisekisa ijubane ngenkathi uphakathi kwezinye izimoto, ngoba loko wenzelani? Wenzela ukuthi uma kukhona imoto engaphambili ezokuvimba ube wena usuyidlulile le odlula kuyona. Ngane zakwethu siyacela ukuthi sihlangane laphaya kwi-comment section sicebisane ngalolu daba. Danko, ungakhohlwa ukucofa subscribe button. Danko, bye.